kwakhomba ukuthi baningi labantu abakhomba ukusupport umsebenzi wami. Ngicabanga ukuthi isona sizathu noma ngingazi kahle. Ngicabanga ukuthi isona sizathu mhlawumbe esenza ukuthi kuze kugcine kufike ekutheni amaqembu ahlukane. Kusho le ndoda iyagcina sibalalela labo bantu abayifaka lowo moya. Ngoba kwahamba kwafika la ekutheni khona isikhethi sabafana yona abagidayo. Isikuthintile yona athi hayi wendoda njengoba useyiqoqozisela na usunebhodo lakho liphekayo nje lelo bhodo liphekayo olupha kulihle ngakwakho ngoba usuyiphekela wena usuyayiphekela bese kube khona ozobaphakela kulabafana nanibakhethisa into eyaphuma le inkulumo zabanjalo noma kwaba kanjani. Asilungise la mfowethu hayi sasibakhethisa. Hayi bakhethisa yena angaze ngikhethise uyabona. Naso phaba gaba ngizwa kahle yabona sengene indaba zamaqembu. Cha angizange ngikhethise umuntu mfowethu uyo wayebakhethisa abafana. Lapho uma igama lethu indoda impela nje zimele. Cha kimi akuzange liphume. Cha ngisho ngakwena sengasho ukuthi kwaye njengoba uphethwe ngiphethwe ba cha nginolapha ngaphansi kuma SAP. Kusho ukuthi nganganakile nokuthi ngiphethwe phela mina ngoba nami ngangiyibuka njengomphathi ngoba izinto eziningi ngangizenza nje naye mina sibambisene. Kusho ukuthi ngangingaphethwe ngingalisho nje cha mina ngangingaphethwe sasisebenza nje naye sibambisene. Nje mangasikountela nje ngasibalela nje iziphi izinto ozenza mhlawumbe ngokuphandle kokugida wasasikubona mfowethu ugeda sasikubona ulinganisa lapha kuma DVD phela lapho phela abaqala khona abantu ukuthi bakukhonze bamazi obheka umfuka machine sakubona kuma CD cover elinye iqhaza nje ngaphakathi ukuthi wawulibambile mhlawumbe thina singabalandeli singakazi sikubone lokho ngoba okunye kwenzeka uma ngabe nihlele umsebenzi singabalandeli sikubone. Kwakukuningi mfowethu engangikwenza ngaphandle nakalokho okubalayo ngoba nokubhala ingoma ngangiyibhala. Kusho nje mina le ndoda sasisebenza ngokubambisana ezintweni nje eziningi eqenjini uyabona. Kusho ukuthi ke kwathi nakufika leso sikhathi sokuthi sekuyayikuthena amaqembu aseyahlukana. Mina akazange ngitshele ukuthi amaqembu ayahlukana. Ngangilo ngizwa ngaba abafana lo bengitshethe ile ndoda ibisibizile ithi asihlangane samoya kanje le ndoda ithi asikhethe ukuthi siya ngakuphi ngoba amaqembu asezohlukana uyabona. Kwabantu imbizo kwakukhandwa umhlangano ama meeting yabonga angazi ungayichaza kanjani kodwa asemakhonini. Kusho ukuthi bengitsheleke labafana ukuthi sekukanje ngithi ngingasho ukuthi ngangingambuzi lutho futhi ngangivele ngivume lokho ngithi hayi kusho ukuthi sengozwa ngaye mina ukahle kahle kwenziwana ngoba ngangibona vele kusho ukuthi kukhulu umbimbi olikhandiwe. Kodwa ngangithi hayi awuthi ngiyithulele nje ke nginake nje mina into engiyenzayo ngoba nokwenza kwami i-album kaBheki Mshengu mina ngayenza saqhubeka sasebenza naye akukho kimi kwakushintshile. Izinto engangivele ngizenze eqenjini ngaqhubeka ngazenza seyikhona iCD yami. Usikhona iCD. Wena umsebenzi wakho kaBheki Mshengu nokuthi usebenze ngaphansi kwama SAP noAlomfo kaMgube akaze ukuphazamise umsebenzi wama SAP noma ukuphusha umsebenzi wakho. Ungitshela futhi ukuthi kwaba namuphi umthelela phakathi komsebenzi wakho umsebenzi wama SAP ukuthi nawe ube